Uhlanga. Manje nje wakuthatha isizokwazi isikole sonke ngitshela. Hayi shem. Hayi. Usephilile indaba. Uhlangene ne-Adamsi kuMampumbi noma Kamakhanya. Yebo, sisemkhosini la waKamakhanya sizothi nje sibiziwe nathi siyintombi. Siyabonga. Undlunkulu kusimemile nje igama lami uNokwanda uMamdali ngiwalele enyameni ngaphansi kweqembu jikelele. Mina igama lami noma Msomi ngiqhamuka ngaphansi kweqembu jikelele. Namhlanje sokulaza Ntombi bethu menye Undlunkulu umningi bethu siselebrate bethu. Mina igama lami namhlanje Undlunkulu sizohamba siyosina egrawundini. Itimu yethu namhlanje bekuyena. So kuthiwe sizohamba segrawundini sihambe siyosina, kuzobizwa ngama-team ukuthi liveze ikhono lalo i-team. Sokuhlangana kwentombi sicele uMamndaba ezitha wathi ucela ukubona intombi zakhe njengoba silana-ke nje sihlangene esizweni sikaMakhanya uMamndaba ezitha. Ukuhlangana phela ukuthi kumele sihlangane ngoba sogogo besingakazi sihlangane. Wathi ucela ukuthi sihlangane sikwazi ukuthi noma sihamba semhlangeni
kube ukuthi siphumela simuntu munye siyathobela ukubambisana nje kakhulukazi ukutuswa uNdlunkulu wethu kwisizwe sikababa ubayedwa bakhanya ukuthi ogogo abagada abantwana bebakhulisa bebayala ngokuhlukahlukana kwezinto abazenzayo bese bethola ukuthi beluleleke kodwa kuhambisa kungaphumi kakhulu kwinqubomgomo yakhe umama uNdlunkulu okuyena osibizile ukuthi sizoba munye ngoba ogogo njengoba belana bahamazifo ngokuhlukahluka kodwa bonke basesizweni sikabayede emakhaya. Ngakho-ke ikona-ke lokho kugqugquzelwayo njengoba nje ubona naneyunifomu ibizwa ukuthi njena zonke iy'ntombi ezilana esigodini sikabayede zivunule ngokufana okusho ukuthi lapho sitshala leyo mvelo yokubambisana ubunye nokuzwana ukuthobelana nokuthandana ukwazisana. Asesisuka nje siyabonga nje kakhulu nathi ukuthi sibe negalelo lokuthi sigade abantwana ngokuthenjwa abazali. sibonga kakhulu kuNdlunkulu sibonge nendaba yesizwe umsebenzi omuhle abasenzele wona bebambisene nenduna okuzona eziphethe izifunda zabo sibonga ngohlobo lwesimanga ukuthi sihlanganise sibona ngathi ukuqhubela phambili izoba khona ngathi uma sivela omama bazosinikeza ingane zabo ngokuthembeka ngoba basibone siza kaNdlunkulu ukuthi siyawazi umsebenzi esiwenzayo angathi uNdlunkulu akaqhubeka njalo lokho esikhulisa sibambisane nathi simthande ngoma wethu siyabonga yingxenye yogogo nasesigodini senduna uhlonga ezansi ensimbini bakhona abanye futhi ogogo esikanye nabo ngaphansi kwenduna uhlonga esikhona kanye nabo nami siyingxenye yabo njengoba sila ziningi-ke iy'nduna ngokuhlukahluka kwazo siyabonke azayofika phezulu entabankulu usaphethe yena ubaba uyinduna uhlonga usisize kakhulu ngoba usilekelela ukuthi sisondele kaNdlunkulu siyambonga kakhulu nangendlela siphathele ngakhona ephathele inkosi isizwe sayo siyambonga kakhulu siyabonga
background kanje Sanibonani, igama lami ngingusiphokazi Sibonga Kamakhanya. Ukuthi ngizela ngibona ngijabulile nje kumnandi ukuhlangana nezinye izintombi nazane kangcono nje. Kumnandi nje. Sanibonani, igama lesipili Sibonga Kamakhanya. Ngoba ensimbini ngiyajabula ukuhlangana nezinye izintombi ngoba lokho kuyasiqhugquzela ukuthi lento esenzayo yinhle nezinye ingane encane ibone ukuthi yinhle esenzayo. Sanibona, igama lami ngusinihlahla ngwakashana ngihlala esibusha. Ngiyabonga ukubazali bami ngifuna ngoba bona bangigqugquzela ukuthi ngifike nanokuthi-ke ubuhlungu. Igama lami Kamakhanya ensimbini ajabula ukuba nayo eziyingane abazabami ngiyabonga ambume abonga. Ningabambisana phela bekuphendula imibuzo. Sanibona, igama lami ngu-Asanda Proud Mzulwini, ngisuka eMkhazini. Ngiqhikiza iqembu lethu libizwa ngamaqhathanzipho. Izathu ukuthi sibizwa ngamaqhathanzipho inkusho ukuba inono, okusho ukuthi samanono. Imvunulo yethu njengoba i-pink is supposed ukuthi ibe clean, and also uma ungabe uyintombi kumele ube yinono, even ukuyiphatha kahle nje utshengisa ukuba inono. So ngizocela ukudedela iqhikiza samaqhikiza futhi eqembini lethu. Sanibona, ngithi mina ngiyaphila igama lami Asanda Wamsomi, ngiqhamuka ensimbini la efolweni, ngiphuma eqembini lase amaqhathanzipho anda ugogo Nxumalo.
So iziqhikiza ngachaza nje kafishane ukuthi iqhikiza umuntu osuke eyintombi oyiphethe kahle okhulile ngokweminyaka nangokomqondo kwazi ukuthi akwazi ukuyala ingane angaphansi nazo ngokweminyaka aphinde futhi anakekele iy'ndleko ziseqembini negama leli lithi amaqhathanzipho lakhishwa thina amaqhikiza ngoba nisibona ubuclean bemvunulo yethu njengoba i-pink and white nanokuthi-ke sihloniphekile phakathi sabona. Lapho ngokwethu beyithe inkosi iyasibiza njengey'ntombi zasembumbulu okusho ukuthi thina singaphansi kombumbulu usenzele umcimbi ukusibonga njengey'mbali zethu ezingaphansi kombumbulu and laba sebekhulile njengathi bazograduate namhlanje kusho ukuthi sazoya lapha eToweni siyograduate. So yes amajazi ukuthi sesikhulile siyabonga ukuthi sigcine size sifike kule minyaka esikuyona ngoba sesidlulile usho 21. Amen. So ukuba kwethu la kutshengisa ukubaluleka kwethu kuyasitshengisa nokuthi sibalulekile ngokuba nje inkosi ithathe isinqumo sokuthi isenze nomcimbi wethu imali leyo inosuku nje elinike thina sigcwale khona la sibe yimbali kuyasijabulisa ngoba sivezele ukuba sibalulekile thina zimbali zezwe. Ngicela futhi nokugcizelela la kwimvunulo yethu njengoba sigqoke kanje besicelwe Undlunkulu ukuthi sicela sigqoke amavesta ayelo namaphrinti ayelo kahle lo khala lwakona ukhala wethu pink and white mhlampe nginangelinye ilanga ngisazokwenza isibone ngayo sigqokile siconce iy'keti zethu ijwayele ukuba mhlophe zibe pink ivesti liba white. Sangibuzanga ukwenzela ukuthi nalabo bantwana abangemuva bagqugquzele ukuthi nabo bafike phambili ngangokuthi nona 16 afisa ukuyoma lapha phambili ajabulele ukuthi usefikile kule minyaka lesi esikuyona thina iyona inhloso yenkosi noNdlunkulu nakhona futhi ngoba esenze lo mcimbi kusigqugquzela ukuthi lento esenza ibalulekile iqhamuka dala from okhokho bethu lelo siko salifica sikhona siyaqhubeka futhi sizofunda negeneration iphinde iqhube libalulekile kithi lisitshengisa ukuba amaZulu ukuthi ukuba intombi nokuhlala iphethe kahle kubaluleke kangakanani. Sithe mingabe sifika ogogo base basisa etendeni lapho mesifika khona bona base baba ne-meeting yabo thina ke etendeni safike sacula sagida kuyi-part of usiko lethu egideni kwethu thina ezisikhulile sase siyayala intombi ukuze siyikhumbuze ukuthi ithini inhloso yethu sibe la sithini isizathu and sifisa ukuthi kwenzakaleni ngayo ntombi ngoba sigcinile njalo ukuyigcina nje kodwa sinezathu nenhloso kanye nefiso esisenza ngazo yonke indlela ukuthi sigcine sifikile siphumelelele ukusenza. Engasisho ngisacela ukusho engasisho ukuthi for laba sebekhulile awupheli umcimbi ikhekhe lingakosiko okusho ukuthi uma ngabe usuyithola usuku ubudlelwane and uzizokwazi ukuthi usuthola ipressure yokuthi umuntu ugcine sekudinga u20 izinto ebengakoveli kini angewupheli umcimbi umningi sizomtshela isithini izathu noma umuntu esasesakshona umtshela ukuthi imephi ohlezi noma ngaphinda nyamalala uzophinda abuye ngoba umcimbi awulisiki ikhekhe. And okunye esibayele ngayo ukuthi kubalulekile ukuyiphatha uveza i-background yakho uveza ukuthi uba yes and kutshengisa nokuyihlonipha nokuyivimba futhi ey'ntweni ongasuhlangabezene nazo i-teenage pregnant izifo lokhu kungadala ukuthi kugcine sekukulimaza ungasakhona usho ukufocus ekuthenini wakhe ifuture yakho so kubaluleke ngalokho ukugcina ukuthi phela ngathini usigwemile la khawuzange uzusho ukuthi azange siye sinabo siyitshelile intombi ukuthi iqiniso lithi akuthina sonke esidalelwe umshado iqiniso lengesibalekile okusho nanokuthi njengamanje abantu besisa sebeyathanda ifuna ukushada nabazi ukuthi intombi iphethe nayo ifikile nokuthi iyintombi kuphela wena uzomsiza ngani nawe intombi nentombi kubalekile ukuthi ifunde ngayo yonke indlela izithola umsebenzi ukuze nomyeni futhi kube lula nokuthi akuthole noma ngathiwa awudayelwanga umshado kepha ube na something ezokuphilisa. Number 1 Number
Ulani phela? Ulani phela?
Sakwazi ukuba wena ukhululeke shaya amaphutha akho yabo phela umuntu engana amaphutha empilweni manje mwenza amaphutha ngocabanga ukuthi abantu ababukela mina bazoze njani bona khathi ke kumnandi 70% umnandi 30% Esigodlweni saKamakhanya eNdlunkulu uzizwa kanjani? Ngiyajabula ngiyaqala ukufika la ngizothola khona umcimbi nje agaleleke ngifuna umcimbi mkhulu and ngisalangazela ukukhulu ukubona lapho singabona kugcwele shuthi uzizwa kanjani futhi ubona izintombi ezingaka ezigcwele lo muzi waKamakhanya? Ngijabulisa kwasema ukubona ukuthi asabaningi ozakwethu asendaweni yasembumbulu ngiphele ngakhona la bengazikhona intombi ezingaka so ngiyajabula ukubona ukuthi khona intombi ezingaka esizweni sangakithi shuthi lesisifa banencane esakhona ezokhula nelandela ifike khona right angikude ukukhuluma ngizosho nje amagama ambalwa balekile ukuyithanda iphathe kahle akusho ukuthi uyintombi fanele uyiyekelele uyithanda nje uyicupho sizothi ungabonani noma uhambe emola ukuthi ibhincakelela ukuba didi nje ufunde sebenze uyimele esingajaha ukhetha mhla kufika isikhathi sokuthi ukhethe makuthi uNkulunkulu kubusisile ngomeni ulinde kuze kufike isikhathi esifanele ukhethe ngenhliziyo hayi nesisu ngemalana ile noma ukakhetha sengithile wema sengithile iganelo kaMthembu siyathokoza all the best ngiyabingelela bonke abaphakathi kwendle sikuyona ngokuhlukana kwezikhundla zabo ngiphinde ngibingelele nezintombi ngokukhethekile ngoba sengize ngalithola ithuba ngiyabonga mphathi ohlelo ngicela abantu ukudlulisa lokhu nginominathiwe kuma SAMA Awards cela ningivotele mawuvota
uthi 049 Sathma 19 SMS enambeni ethi 32436 uvota noma ngabe kangaki. Ngiyabonga. Hayi, kuna